Baba, awubingelele Khehle. Khehle lamakhehla ngibulisa abantu emakhaya ababukela uDokotela TV la ifinyela nje khona use overseas kuphi ngiyakubulisa ngoba kunale engafinyeli khona. Ngiyabulisa ndumela emakhosini. Into engizoyisho lana nizinyanga ninephutha nilishoyo. Yeah. Ninamanga nithi kade nisemalawi mase ngikubuza indaba yodwa. Inkosi yami. Ililongo kweliphi idolobha? Mudalasi. Athi phakathi eMalawi. Okay. Ayiphakathi eMalawi. Umuntu uthi ilongo sephakathi eMalawi kanti umuntu kumele ukuthi akhulume ngokuthi egaba leairport yini. Ngoba lapha sifika thina ekuthiwa nekamuzu. Ilafika nekamuzu, lasifikela khona. Kodwa umuntu uze umuntu hey mina ngaye eMalawi. Hey uMalawi waya ni ni picture iwana ayikho. Uma ufike eMalawi ugibela ini kunani? Hayi ngathi bengifike lilonke ngathatha ibhanoyi ngayimzuzu kuphi uhamba ukusuka eWaterham uyoshaya eKingshaka ngemoto kungena enye flight uhamba nje ngemoto ngekho bus kungena bus kungena ngisho ama robot endleleni kungena ama bots uhamba nje usuyabona amasekudlule 5 hours 6 hours sengifikile manje somewhere. Impilo yakho njalo. Yeah, impilo mkhulu, impilo. Cool. Topic yakho uthi namhlanje last 3 numbers. Kuningi ufuna ukutshela abantu ngabo. Cool. Ake singene uthi vala isinyama sedlozi. That's number 1. Angifuni udidisa abantu. Idlozi thina esabantu besintu. Uthi ukuthini ukuthi kunesinyama manje edlozini? Uyabona mkhulu kunabanye abantu bagijima inyanga abaprofeti izanusi nabo bonke abantu bakhona bomoya. Umuntu uthi yena ufuna ukuyogezwa ahlambule inhlanhla zakhe ayenze konke lokho ngasucabange kodwa umuntu inkinga yakhe inkinga ukuthi akasathakathwa abantu sethakathwe yini idlozi la kubo. Wait. Yebo Khehle akasathakathwa abantu. Yes, thakathwa idlozi la kubo. Then idlozi la luthatha ngendlela nina kuthi namhlanje uyashona baba wami amazi ukuthi baba wami ubani usuka phi kwenzakala ini lo yamuntu la uyigazi lami lo muntu lo. Okay. Uma lo muntu eshona kuyikuthi mhlambe nguwoti ngizala wakhumalo ubaba wami eshona Khehle lami ubaba wami lo muntu loyo angimazi ukuthi waqhazanisa yini nomama mina masengikhula sengiyayikhera mina ngiko baba mina ngizingeni konke lokho ngingakusho uyashona uma eshona angenzi lutho. Uma ngayenzi lutho le nto la kuba umthela omubi phezulu kwempilo yami ngoba igazi lami lingene phansi komhlaba labanda. Then yonke ukubanda lokhiya ukuthi umuntu afake emafridge igazi lithule umuntu abande umuntu awome kuyasho ukuthi kuwoma kwampilo ya wonke umuntu oyikuthi uyamshiya la muntu loya. Then by so saying kube nesimo sokuthi mina njengoba eshonile yila kona kuvuka lento lokuthi kumele abantu bagezwe kwenza umsebenzi wakhona. Then uma lo msebenzi loya ungayenziwa ungahlambulwa ungenza lutho senthathwa yini idlozi. Kube nomama konke uqinisa amatamatisi uyibheshela umshayina isaloka sina lutho kushona umyeni wakhe akagezwa akenzelwa umsebenzi kahle enhlambuluko. Leyo nto le yenza ini yenza isinyama sedlozi phezulu kwempilo yomuntu. Ila kona kumele kuvale lesi sinyama sani sedlozi ngoba ungashona kuphi na kuphi. Kunabantu ukuthi bazilandile izinto ezinyangeni namhlanje into ayisebenzi. Azisebenzi ngoba umuntu akusikuthi inyanga ayenzanga yonke into ngendlela efanele. Kodwa umuntu unenkinga yokuthi idlozi la kubo idlozi lakhe limvalile. Wesiphatha umuntu ukuthi umfelokazi lo yamuntu lo ya umyeni wakho uphile naye for example for 40 years. Ninengane namhlanje dokotela ena 30 ninengane na 20 ena 35 uyashona. Yevini nahlangana ngisho even before way before lengane izozalwa. Lo muntu uyashona uceda kushona lo muntu uyaqhubeka lo muntu loya awuyenza inhlambuluko ngendlela efanele. Ngoba imali ayikho phela. Ngoba imali ayikho phela. So leyo nto le kudingakala ukuthi thola imelaphi ndabuko ozokwazi ukuhlambulula ngendlela eright. Ngiyamthola umulaphi phela imiphi imithi ebalekile lapha kufuze ukuthi mengifika kokumkhulu noma kugogo ngazi ukuthi kufuna ngimtshela ukuthi kade ngimkhulu wodi ngizocela ukuthi ngicela ungigeze ngemithi ukuthi imiphi imithi eqosheme kufuze siyisebenzise lapha. Number 1 umuthi omkhulu lana rihloka musiyama ena ke pheko ya Setswana rihloka musiyama. Ha rihloka musiyama ke gore o siamise sengwe le sengwe ngama yamagama ulungise yonke into eyukuthi moshakele. Then number 2 rihloka re motho athole matima dihala
matima dihala o tlo gona re o time ntshongwe le ngwe snacks o qisha yonke into empi then kuloko kunjalo ha o va tshola matima dihala motho a teng a batla jwale tjena re mo chincha uma ha re mo chincha motho ngiselo samhlambulula simfake impahla ezitsha uma simfaka impahla ezitsha kufanele ukuthi manje lo muntu lesinjani re mosebenze jwale ngamafutha sinamafutha uma umuntu eqeda ku uma umuntu sehlambula geza akathola inhlambuluko siyamgeza simgqobe ngamafutha uma kuumuntu wesifazane uyagqatshwa nokugqatshwa ajike futhi anikezwe umuthi esingabiza sithi imbiza kidipitsana tse re nketsa baba ukukure motlholati motho shwelletswe so ke mashwa na tlhara tsa mashwa muridano ba reng ke mashwa a lo muntu melo ke iphuza lento leli gazi liyasuka kuye uyabona uma umuntu eshona dokotela umfelokazi na live sweat nanoma emhlophe kanjani uba mnyama lokho ukuthi umnyama bakhona biyamangaza ukuthi uba mnyama kanjani umuntu uyabona ngathi nasebusweni ngathi uyisikosha umnyama ngendlela ongane sokuthi kanti kwezala ini ngalo muntu lo muntu udinga ukuthi anje alashwe alungiswe then uyokwazi ukuthi azabe right uthini kumina uthi uvala lo muthi uvala isithembu indoda engathi ufuna ukuthini kubantu lo muthi uvala isithembu dokotela lesi sithembu ukuthi uzana nomuntu for 10 years of your life nihereza nonke nifuna impilo le ndoda yakho iphile ngawe for 10 years ingasebenzi ingathole umsebenzi kodwa namhlanje sekathole ithendo kuyo yogunditshana ithenda yakho animnikeza something like let's say maybe 30,000 per month leyo thenda leyo shintshanyana nje omnqano wemali sekabona kahle ukuthi yena sekadinga manje ukuthi athole isithembu sani lesi manyala mani lawo solo kunihlupheka nonke then namhlanje umuntu after diyele 10 years nihleli nonke engasebenzi engathole lutho usedibana usethola abela bendabuka afana udokotela useyasizwa meceda kusizwa jikijiki sekathi no kunqono ukuthi lana ngithatha isithembu mama udinga ukuthi sikwenzele umamncane some things like that umamncane wani wayekuphi umamncane olalongo ongafingani sahlupheka wayengafingani sahlupheka sikhathi sakho umamncane wakho nameze uzanani ngoba naye uza nokunye ukuhlupheka phezulu ukuhlupheka Itender is not something permanent. No. Asivala la manyala wan. It's not profession. Akusi business futhi. Asivala la manyala wan wesithembu. Awuze kimi ngikunikeze lento. Sivale nje isithembu. And ngiyosivala mkhulu ngiyosivala futhi angifune ukutshela umuntu ngiyosivala lo muntu noma engaphandle ayivuki akathandwa akafunwa ngiyosivala khehla. Ngiyosivala umuntu akona mase ngisivala kahle isithembu. Nginomuthi mina oyikuthi uyimfihlo ngiyobiza nje igama umuntu waziwayo unukani unukani umuntu ukuthi wonke umuntu yawazi but umuntu aka understand unukani wenzani kahle thatha unukani thatha iqanda thatha nalento naleyanto leya isithembu kodwa ungasali unukani akasali mkhulu thatha iqanda naleyanto uvala isithembu nje sivala isithembu indoda ingathandwa ingafunwa nalento miyiphuma iwe ngalokho isebenza lento asikho isithwalo socansi nenye indoda uthini kubandla asikho isithwalo socansi nenye indoda mkhulu bapheli losisibethu abantu basuka la baye koMpumalanga baye siningi kakhulu eMozambique uyabona mkhulu eMozambique khona umlise ukuthi uyayishaya le nto leya uyayishaya le nto leya ungena uSathane uma uzolanda into kuye uphatha isunlight uphatha ivaseline akuyomelisa isunlight impela idobhe phansi akwenze njalo kwesinye isikhathi baze baqhaphase wenze lamanyala lawa nazi ingane zabo noma nabafika basebenza nabo ufuna ukuthini kumina usho ukuthi uyigay amagay enza njalo yabona mkhulu abana tell you something akekho umuntu ukuthi uphila a genuine life ayekho umuntu nomusa njengegay ngicebise mina amagay ngenza amagay mina rich angifune ukukhuluma uma ngasho ngithi kuwena amagay ukuthi abantu abonela kubona ku TikTok Facebook yo Instagram TV nakuphi amagay amakhulu ngicebise mina amagay mkhulu ngikeza amagay ezophila amagay awayenza snacks akuyona igame akuyona igame mkhulu umuntu ufuna nje ukuthi aqhaphaze umuntu ukuthi usile noma uyadelela umuntu ukuthi angazuyibona yini ayikho into emkhulu eyimuthi ehambisana noqansi ayikho into umuthi kufanele uyithathe ulalo umuntu ayikho into umuthi lekuthiwa ukuthi umuntu aqobe umpipi emva kwalokho akulale ngalompipi wakhe ukuze impilo yakhe ibe ngqono ayikho mkhulu into enjalo indaba isekutheni uma umuntu udinga into dokotela yokuphila into yenza it simple
uyahamba uyofuna into ophila umkhulu akunikeze yona genuinely. Uyabona mina futhi manje mkhulu selfie kwelinye izinga angisanikezi abantu into ethule, ngunikeza into ephilayo. Lento le iphile ibone uwe wedwa ikwenzela umsebenzi via your business, kuma gambling wakho umuntu ogambulayo, emsebenzini wakho for promotions, for any kind of way ofuna ngayo, rightly nje for wealth. Le nyoka iyaqashisa 3 to 6 months only. Angidayisi, usho ukuthi umuntu oyidayisa. Le nyoka lemkhulu angidayisi. I'm not giving you le nyoka le nge full cash ngoba magama. Akuse yakho. Nami akuse yami. Ngiyazi ukuthi nginesivumelana kanjani nale nyoka le. Le nyoka mkhulu uyeza kwaWuthi. Uyithathe. Uqeda ukuyithatha on monthly basis for 3 months. There is imali ekumele ibhadale. Leyo mali le izokusiza ukuthi usheshe uthole ubucebi bakho. Uma lokukhokha is the moment zakho zenzeka. So ngama magama ngunikeza lento uyohlala nawe ekhaya uyisebenzisa for into efuna wena. Angithande ukuthi client mina ngithi client izela ukuthi kusasa uzomuntu athi mkhulu wena wathi kodwa umuntu yena ofika kumina athi mina ngifuna kube kanje. Yes, mina ngunika into mkhulu. Manginikeze le cellphone kanje wena ufika uyitshela ukuthi ayikwenzele ini. Mina uthi mkhulu ngizothwala ngifuna 5 million. There's nothing like that. Wena ulanda into angiyithathele uyilayela. Angiyithatheke le nyoka. Yebo khehle. Wena useGoli, mina ngise East London. Yes. Ngise Mozambique, angasayibuyisi. Yes. Kodwa phela ngeke ngithi nami into engidla ngayo phela ngibuyisa. Uzoyilanda kanjani? Sure. Ethi ngutshele mkhulu, nansi indaba. Landi nyoka umkhulu oda ngithi ngiyakunika. Then le nyoka le kumele uphile nayo for 3 months. Okay. Loku ungenzela ngendlela ezinzani ukutshela ngathi wenza kanjani. Then jiki wena le nyoka le usayibuyisi. Yeah, ngeke ngiyibuyisa. Uma le nyoka le ungayibuyisi yofika isikhathi la iyonyamalala khona. And uma inyamalele ungezi ukuthi uthi mkhulu la kade khona ngizoficana. La kade khona uthola ikhumba. Uthola ikhumba zayo ungathi umebuzo wayo kungathi ikhumulile. And ukukhumula kwayo kuzabe ukutshela okunye wena. Angifuni umuntu eziningi. Ukukhumula kwayo kuzabe ukutshela okunye. And ungezi mina uthi mkhulu inyoka ngithola imibuzo wayo ngithola italate imali talate ngathola file limo ingekho bengizile ngiyashweleza kunakushweleza mkhulu. Ngunikeza into kaWuthi hamba ngomthetho izokuqebisa ikwenza umuntu ebantwini. Ukwazi ukuthi uphile ugibele imoto zikanokusha uthola izindlu anything oyifunayo. Ile nto sisilanda lezi zinto for abantu bakwazi ukuthi baphile futhi baphakame kehla lami. Akasayibuyisi ke yena. Uma ungasayibuyisi wena kehla lami ungezi ukuthi uthi kuphi ngoba nami ngisho ukuthi ayifika ngala ekhaya angazi nami ukuthi isuka iphi. Last 3 numbers. Fika ugqoke into emhlophe. Uthini kubantu? Dokotela last 3 numbers. Fika kumkhulu ugqoke into emhlophe. Maye ukuthi uze ekhaya ufake into zakho indlela ofake ngayo. Uma ufika la esigodlweni ngifuna ufake into ezimhlophe njengoba umbona ufake into ezimhlophe kanje. Okay. So that ungikwazi lento le ukwazi ukwenza yokwenzela nje ubuhlophe bodwa phezulu impilo yakho. Impilo yakho ikwazi ishintshe mkhulu. Yingakho nanoma ungena enkonzweni yamaNazaretha akwenze ukuthi ungabi nomNazaretha umhlophe. It's a must. Uma ungena inkonzo yeapostoli lesigubhu, leapostoli lesigubhu akwenze kungabi nani nomNazaretha umhlophe. Lento le ine meaning iserious ngokwayo. uJesu kade hambe Sinike numbers ngifuna uzibona number short. Lezi number mkhulu is 3 numbers khetha lami. These 3 numbers sokuqina. Ngifuna zenze 50. Zithini lapho? Lana is 878. Okay. Then lana zenza 23. Okay. Wena ngifuna uze ngeinumber ezizokwenza 50. Okay. Uma zenza 50 phatha le mali. Woza kumkhuluthi ngifonele thatha ingubo yakhe emhlophe ngizokwenza ukuthi impilo yakho kube impilo ebutepu uphile impilo eright nawe ungene stage njengezinye ingane. Uma ithi 99 esigodlweni ungezi just call me usekhaya I'll tell you what to do. 076 324 8763